Ngiyabingelela emagumbini amanomhlaba ngale nkulu inhlonipho bobula bakhona emakhaya ngiyanithanda lonke. Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, Maputo, UK lapho kufika khona ama-video ami Lesotho. Ngiyabonga ngiyayibona nibhala nisho ukuthi nikumaphi amazwi. Babula bakhona emakhaya namhla kuyisabatha kungumgcibelo namhla ekuseni. uNkulunkulu usiza umuntu oyisizayo. Namhla ekuseni ngithi kuwe sukuma impilo yakho ngehlayeli phansi, ungagive up futhi ungaphelwa ngemandla. Uthi ukhuleka, uthi uthandaza ucela umkhuleko, ube uzigeza, ube uyilungisa impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Namhlanje lapha ekhaya ngiphethe isigezo mbukelo khona ekhaya, iso yesimbukelo khona ekhaya, isigezo sala ekhaya samthanazi lamini. Mhlambe uke washonelwa, ukwagwaza umuntu, uke waboshwa, nento ongayizwa kahle empilweni yakho, into zakho azikhanye, into zakho ziyavaleleka. Ngiyakulula ngesigezo sambukelo khona ekhaya. So 200 mbukelo khona ekhaya isigezo. Sibuye mbukelo khona sithole ini imbiza. Mhlawumbe udinga ukuba nengane njengamanje, nansi mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe unenkinga yesibelethwa sangakakho singcolile, ihlala lengane. Mhlawumbe unelonda ngaphansi esibelethweni. Mhlawumbe ushaye istroke. Ushaye istroke ke ukhona ehamba nakho ayihambi yodwa, ihamba nokunye kwaseceleni kwayo. Ngabe unenkinga ukuthi yezinso isibelethwa sangakakho naye mbukelo khona ekhaya umalini u200 mbukelo khona ekhaya. Imbiza kaMthanazi Lamini iyakhandwa ihlezi khona ngoba imbiza yonakala. Usoyidinga ngiyayikhanda sengiyakukosela mbukelo khona ekhaya. Ufela ekhaya uyithole fike kunike. Mhlawumbe uyagula bekuphi ukugula khona senzipheni yakho iyakulapha uma khuqulula mbukelo khona ekhaya. Locksmith owenhlanhla banegazi, thandwa ngabantu, imali kuthande, into zakho zivuleke zikhanye mbukelo khona ekhaya. Locksmith uyafuthi yageza, uyaphalaza, into zakho ziyakhanya. 200 mbukelo khona ekhaya. Nango mifuthi nakhona 200 ublue key, ngivula into zakho ezavalwa egama kaJesu. Nangu blue key mbukelo khona ekhaya 200 futhi nayo blue key. Hlahla mhlophe mbukelo khona ekhaya. Nangu khona nawo kanjalo futhi mbukelo khona ekhaya 200. Uyageza futha uyaphasa. Ngeke uzadla Mthanazi kunenga ukubona ngakhanya impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Red card sawuchela umzone ePolian. Into engahambi kahle ekhaya ebaleni. Sicela umuzi wakho abathakathi ubhejisa lo red card bisela emuva khala khona ba clean kosibusisa. Isokuba nentambo enamandla mbukelo khona ekhaya. Intambo iyakhulekelwa usho ukufuna kule ntambo iyakuvikela. Hlele emotweni ungayibeka ekhala kwakho emzini wakho, ungayibeka kuwe emzimbeni. Ungakhohlwa. uNkulunkulu uyaphila egameni laJesu uMongcwele Jehova namandla amkhulu sabeka ndalo yezomhlaba uMongcwele moya yokuphila. Sikhule Nkosi inkinga sibhekene nazo Nkosi amakhosi egameni laJesu phakade. Amen. Mbukelo khona ekhaya ukuthi Inkosi ngicela imali bese sihlala phansi. Ikhona into esuke uyenza either business noma uyasebenza ukuthi imali izokwazi imali ize kuwe. Mbukelo khona ekhaya. Inkosi kubusise. Ayikho into ezakalula, sebenza, zama mbukelo khona ekhaya. Mawufuna imali kuthanda imali zigeze. Nofuna into zakho ziphelele zigeze, uthi ukukhuleka ubugeze.